sacubungula abaqeqeshi abangase babe abafanele ukuthi baqeqeshe Usuthu. Isinqumo asikasithathi ngeke siphusho ukuthi sithathe inqumo esingalindele ukuthi singayithatha. Ngalo ndlela ngeke ngikwazi ukusho futhi ukuthi bapha abaqeqeshi esikhuluma nabo nokuthi bapha abaqeqeshi esingakhulumile nabo. Maningi zamampungu umuntu uzohlala wafunda emaphepheni. Until sisho sithi nangu umqeqeshi esesimkhethile. Baningi abawojabula, baningi abawojapha.